Nikhuluma no-matron uBhengu esibhedlela eHarry Gwala Regional Hospital ePietermaritzburg. Sengibe umhlengikazi ngaphezulu kweminyaka ewu-30, ngase ngiba umhlengikazi wasebantwaneni ngaphezulu kweminyaka ewu-20. Ukubaluleka kusuku lwamanesi lomhlaba wonke kithina njengamanesi kuyisikhumbuzo nento esikhuthazayo iphinde sigqugquzele njengamanesi ukuthi kanye ngonyaka sike sizikhumbule nathi njengamanesi ukuthi okuyikona kona esakuzela kule profession esikuyona kuyini nokuthi sibaluleke kangakanani emphakathini wethu njengamanesi. Isikhathi esiningi abantu baphelela ezandleni zethu, bafikela kuthina bezalo, bakhulela kuthina noma sebefike ekugcineni kwempilo yabo baphelele ezandleni zamanesi. So usuku lwamanesi kuthina kuyinto esikhumbuza, isivuselele, isiphe ugqozi lokuthi siqhubeke nomsebenzi wethu. Kwabontana basafuna ukuthi bazongena kulomkhakha wobunesi, akunzima njengoba abantu besho. Uma usungaphakathi ugoduka zonke izinsuku kukhona leyo nto kuwena eshoyo ukuthi namhlanje ngisebenzile ngoba abantu bethu bayasidinga. Isishintshile ke i-nursing bafowethu, iya-evolve njengawo wonke ama-professions akhona. Saqala ke thina yonke into isenziwa ngesandla. Njengamanje i-nursing isi-digitalized. Sekukhona ama-equipment amaningi esikwazi ukuwasebenzisa. Sesiyakwazi nokuthi si-discuss, si-communicate online, virtually as nurses, uma sinezinkinga ukuze sikwazi ukuthi siphume ey'nkingeni esuke sinazo at that given time. Nokuthi noma sekufundwa ezikoleni akusafani nathi okwakufanele uzoyofika impela ehodini uqala ngqa uyothinta umuntu ungazi. Sesiyasimulate ema-college, uthi ufika in a controlled environment, uthi ufike ehodini ufike sewune-confidence yokuthi ukwazi ukuthi uperforme i-skill sakho ngendlela okufanele ukuthi usiperforme ngayo. Njengamanje nje ukwenza izinto zibe lula, sesinento okuthiwa u-e-health, la ukuthi sikwazi ukulandelela umuntu ezalwa kuze kube uyongena ethuneni, sazi ukuthi kwenzekeni impilo yakhe yonke. Lokho kwenza ukuthi umsebenzi wethu njengamanesi ube lula kakhulu. Siyanxenxa-ke bantabethu, wozani ka-nursing, wozani, kumnandi ka-nursing. Awukho umsebenzi olula, ufuna nje ukuzinikela nokuthi wethembeke emsebenzini wakho ngaso sonke isikhathi.